Hayi, wengane zakwethu, hayi inkulumo iyaqhubeka. Ngisaye kuyo manje incwadi yabaRoma, kodwa manje abaRoma 2 ivesi u5. Lalela kulalelisise mntu wakithi. Kepha ngobulukhuni bakho nangenhliziyo engaphendukiyo uzibekelela ulaka ngosuku lolaka nokwambulwa kokwahlulelwa okulungileyo kukaNkulunkulu, oyakuvuza yilowo nalowo ngokwemisebenzi yakhe. Labo abafuna ngokukhuthazela ekwenzeni okuhle, inkazimulo nodumo nokungabhubhi bothola ukuphila okuphakade. Kepha labo abanombango bengalaleli iqiniso, belalela ukungalungi, bothola ulaka nentukuthelo. Usizi nokubandezeka kuyakwehlela imiphefumulo yabantu bonke abenza okubi, umJuda kuqala nomGreki futhi. Yezwa, kuba lamaJuda namaGriki, ngoba yibo labantu laba abamosha umhlaba, amaJuda namaGriki. Umhlaba umosheke nje kanje, amaJuda namaGriki, yiko kubalwa bona. Ngokuba akukho ukukhetha umuntu kuNkulunkulu. Yezwa, uNkulunkulu akakhethe balala muntu. Akukho ukukhetha umuntu kuNkulunkulu, ngokuba bonke abonileyo bengenamthetho bayakubhubha bengenamthetho, kepha bonke abonileyo benomthetho bayakwahlulelwa ngokomthetho. Ngokuba akusibo abezwayo umthetho abangalungile phambi kaNkulunkulu, kepha abenzayo umthetho yibona abayakulungisiswa. Ngokuba nxa abezizwe abangenamthetho ngokwemvelo benza okomthetho, laba bengenawo umthetho bangumthetho wabo ngokwabo, babonakalisa ukuthi umsebenzi womthetho ulotshiwe ezinhlizweni zabo, nonembeza wabo uyafakaza naye, imicabango yabo imangalelana noma ivunana. Ngosuku uNkulunkulu ayakwahlulela ngalo okufihliweyo kwabantu ngokwevangeli lami ngoKristu Jesu. Bonke labantu laba abakhonzwa uJesu bayokwehlulelwa ngaye, ngoba naye uzobe biziwe emisiwe, nabo bemisiwe la, ebuzwa ukuthi wendoda, namba abantu babekukhonza, washo yini ukuthi wena bakukhonze? Uyobeziphendulela yena. Qaphela-ke mfowethu, qaphela-ke dadewethu. Nkosi yomsinibusise, inivula amehlo, inivula ingqondo, niphume ebumnyameni ningene eqinisweni. Ngiyabonga.